Emakhosini bogogo nabomkhulu namhlanje ngizokhuluma ngabantu who are not supposed to go to the waters and why it's important for umelaphi wendabuko akuhlolele before you go to the waters. Sibona abantu abaningi abamuka namanzi kufike kuyenzake kale nje a lot of things and there's more deeper things happening kulomhlaba. For instance, uya emanzini kuthola ukuthi wena kunomuntu ekhaya washonela noma waphelela emanzini. Be it kwakuyingane, remember in the spirit ingane mayishona in the spirit isindala kuwena. Even if you were born before the child, but in the spirit that child now is older than you. So le ngane ezithanda ukubhukuda emadamini, zibhukude emfuleni, zibhukude zibhukude, kuyenzakala ukuthi ingane ishone. Wena you don't know, right? Uwaphupha amanzi vele bakubize emanzini and kuthola ukuthi vele uyena ofuna uze emanzini, mhlambe ufuneka inhlambuluko or anything. Kodwa before you uya emanzini fanele umlaphi akwazi ukubona ukuthi kukhona umuntu la owaphelela emanzini. Umoya wakhe nomphefumulo wakhe usasemanzini. Awukho umoya oke walandwa emanzini. Kuthiwe wena uthatha umlahlankosi, uthatha isihlahla, uhambe wena uyolanda umphefumulo emanzini, ayikaze yayenzeka. So ngoba lo muntu ushone kabuhlungu, mawufika wena emanzini you will start experiencing what they were experiencing that time mhlambe abuka namanzi. Uzothi ungena emanzini uzwe ngathi wena uya uba nama cramps, umzimba uyabambeka, you can't, awukwazi ukuphefumula, uzwe ngathi ngaleso sikhathi kuthola ukuthi usondelwe uyena, but ukukusondela kwakhe akakusondeli ngoba efisa noma inhloso yakhe kuwukuthi ufuna ukuthi wena ushone. Kodwa makakusondela noma akembatha, ukumbatha ngalendlela le yena ashona ngayo. So wena usuzwa lezo zinto. Bese mhlambe umuke namanzi. They did not mean any harm. Abanye thola ukuthi wathathwa abantu bahamba bayomlahlela emfuleni. Bambulala bamlahlela emfuleni. So imikhokha nento ezikanjena vele fanele zivalwe futhi fanele zigezwe. Le dlozi lihlambululwe ukuze lizokwazi ukuthi kube idlozi elikhanyayo. Kube idlozi malikusondela likusondele ngendlela ekuyiyona yona. Siphuma emindenini abantu bathi basindisiwe. Nicabanga ukuthi kungani abantu abadala bekuthiwa umuntu makashone ngengozi isidumbu sakhe asingeni ekhaya? Bekuyenzelwa lokho ukuthi lo muntu umakeza uzoza nalomkhokha lo. Mhlambe kunomunye nasekhaya naye uzohamba ngayo le ndlela le mangabe umkhokha awuvalwa. Idlozi maliphakama liphakama likuyenza ube nephobia ethize. Makuyidlozi elishone linosizi, maliphakama kuwena noma likusondela uzoba nosizi. Mangabe ungenwe idlozi belithanda ukudlala, malingena likusondela uzozelwa ukudlala wena. Hleke ungazi ukuthi uhlekani, abantu baze bathi yeyi, hey uyathanda ukudlala wena. Noma usikhumbuza usibanibani. That's why mawumntana onabantu abadala uba umuntu who's ongathi une bipolar. Bipolar. One minute you are happy, one minute you are sad, one minute you want to play, one minute you joking around, one minute ukwatile, one minute ujabule over, one minute uthulile nje ufuna ispace sakho. It's because all these people abasondela kuwena, they come with different energies and they come with different characters. That's why it's important ukuthi idlozi, amadlozi uwahlambulule, and that's why it's important ukuthi wena esumntana wethonga ukwazi ukuzi-understanda ukuthi wena uwubani, futhi nabantu ohlala nabo egcekeni bakwazi ukuthi baku-understande futhi bakuqonde ukuthi wena umuntu onjani, nomuntu othandana naye kwayena akwazi ukuthi aku-understande ukuthi wena umuntu onjani. Because uyashintsha, ushintsha nge-weather, le weather eshintsha out of the blue, thi kuyashisa kuvele kushaye enye imvula unga-understand, usathi uthi ubhekile ithuli langa ilanga li-bright ngathi akuzange kube nemvula. So you have to understand yourself ukuthi wena ubani, uhamba nabo bani. Funisisa ukuthi emndenini kwayenzakalani kubo bani nini. Mangabe you are fortunate enough, ngoba thina abanye sichamuka emndenini whereby abazali bethu, they don't talk, they don't tell you things. So most of the things you find them wena yourself. Abantu abadala bona bayakulethela inkulumo because bayabona ukuthi awushem angeke umntanethu ahlupheke ngenxa yokuthi ekhaya kunezinto abahleli phezukwazo kwazo, and mabahleli phezukwazo ziyohamba zilimaze lengane yethu. I had to find my for myself. Sengibabuza ukuthi ayibo ubani lo hlala ngihlupha, because ngacala ngiba nephobia ukuthi angiwufuni umese phambi kwami. Mangisathi ngithi ngiyabuzisisa ukuthi why ngisaba umese, bangilethela inkulumo abantu abadala, bangidlalela ifilimu yento eyayenzeka. But mina, because these people angibazi, kwakuyi-story, kwakungathi generations, kwacala la kwagcina la. Ngibuze ke mina ngithi ayibo, yazi ngibona lokhu naloku naloku, kubani lo okwayenzeka ngale ndlela? Khane sebesho ke sebathuka ukuthi hayi ubani bani emndenini wayethi uyazivikela, makathi uyazivikela bewafuna ukumenza something, wazivikela ngokuthi akwazi abantu bese bayamfuna naye washona ngomese. So manje maye lo muntu ufuna mina ngimshwelezele futhi ngimgeze futhi amacala akhe agezwe phezu kwami. That's why mawumntana wedlozi you inherit all these things from your ancestors. Mangabe beba nama abantu abangazwani nabo, you inherit that beef. Uzobona kuzondwa wena ungazi, kanti abazondi wena, bazonda lo ohamba nawe because bayambona in you, but nabo they not aware, nawe you not aware. So fanele ubalungisele bonke labantu ukuthi bakwazi ukuthi bahlaliseke. Makuthiwa wena unabantu abadala, ungajabulela ukuprofit, ungajabulela ukubona indaba zabantu. Qala ulungise, qala ubageze, qala ubayenze ukuthi bahlaliseke, ukuthi uzokwazi ukuthi ube nokuthula empilweni yakho, uzokwazi ukuthi usebenze ngendlela efanele usebenze ngayo. Ngoba usazoshayeka phambili ube nesigodlo, kanti wena ugogo wakho was always being accused ngokuthi uyathakatha, nawe uyoba accused ngokuthi uyathakatha. So masicapheleni bantwana bethongo, ngiyanicela, qaphelani.